ngiyakwazi ukuthi ngiphuthume ngoba uphuthume yes ya kuningi nice mama nice si South Africa njoba umkhandlu uqhubeka ke uhleli isimo sinzima nje kakhulu kodwa ikakhulukazi nje esifuna ukuthi sigcizelele kakhulu kubona ukusizakala nje kwakho umuntu omdala ekutheni kulesimo lesi ahlala ngaphansi kwaso njoba bathi mebefika lapha kulesakhiso abasithola kwafanele baqhumeke something ukuze babe behlala kubona ukuze indawo yabo ingathathwa sasihlala nomntwana ngapicingila kwasekufika isikhathi fana aphuma usisi lapha erehab ukuze athathe ingane yakhe mefika sekufana athathe ingane ngiqale ngizwe ngeinkulumo ukuthi engathi usisi uyangipha ingane ngoba isikhathi sayanazo ebese ngithi mina no akuyonto engayitshelwa yinina leyo incane inkulu akeze yena ngizwe ukuthi inkinga ikuphi futhi angikholwa lenisho afike ke yena ke usisi mase kufanele ayithathe ingane abesethi umnikazi werehab bengicela ukuthi kunento afuna ukukhuluma nawe but ngeke ekwazi ukukhuluma khona mina uzosaba ngicela ukunishiya abese esishiya ke abesethi kusisi makathando bengicela ukuthi bandla ngikuphe yena uBoy ngoba mina ngeke ngikwazi ngithi usumuhle usu right why uthi ngeke ukwazi ukuphatha ingane yakho athi ngiyabona ukuthi angakabi right ukuthi ngayiphatha ngidideke ngithi mina into ethi one athi ngikenza noma yini ma ungabeka ukuthi uyavuma ukuthi ngikuphe yona yes ngithi angiyazi lento ukuthi ithi one Asinibingelele iNingizimu Afrika igama lami uTK Zuma igama lohlelo umkhandlu wesizwe sinibingelele ke namhlanje ngiyathemba ukuthi nonke niyaphila angihambi ke ngedwa njengokujwayelekile noma njengenjwayelo ngihamba nosihlalo womkhandlu wesizwe inkosi yesizwe uSabelo Mnikathi kanjalo nonobhala womkhandlu wesizwe futhi uMabiyela siyamazi ke sonke enkundleni zokuxhumana angithi nje kumabona kude ngaphandle kokupholisa amaseko ngaphambi ukuthi singene odabeni lwethu lwanamhlanje emkhandleni wesizwe ngizoqala ngicele ukwamukela usihlalo benonobhala sanibonani sekubingelela mama siyaphileka kodwa siyaphila hayi ngicela sibingelela ababukeli bese sihlalo dabeni South Africa siyanibingelela ngokukhulu ukuzithoba siyakhuleka umndlo lami emakhosi siyakhuleka emakhosini esizwe njobe seshilo uMpoka Nxamalala usihlalo womkhandlu wesizwe namhlanje le uhlelo umkhandlu siza nama issues ahlukahlukene ikakhulukazi ke esisuke sazi ukuthi mengabe sesiza nalama issues sisoke sekuthi sesizolekelela umphakathi noma khona umuntu ozosizakala ngokuthi ubone umkhandlu uhleli kanje kodwa ngaphambi kokuthi ke ngiqhubeke kakhulu nangu nodadewethu unobhala uMabiyela esihamba naye namhlanje adinga ukuthi asho ukuthize okubalekile nokuhlabahlosile nokuzolekelela isizwe Mabiyela Ngiyabingelela kakhulu ubabukele emakhaya igama lami nguMabiyela unkosikazi kaMthembu umwaseshowe ukolotshani Mhlathuzane njengaBhoni ngamfishane longubuze ngathela ngiqhamuka abadabelungu nje abeyibuza ukuthi inkosi ngoba mashiqela ibuzi lo ngihlopha abelungu noma elimede wayibuza ilapha engizalwa khona kobuka sihlangene namhlanje ngesipho esihle kakhulu sokwakha isitsha lesi esifise ngathi wonke umuntu angasondela onenkinga ekhaya ohlushwa abantwana ohlushwa umndeni ohlushwa impilo ukuze sibone ukuthi masithatha singabeka lapho ukulekelela ukuze ikusasa liqhakaze Msholozi siyabonga kakhulu Mabiyela namhlanje size ngodaba luka mama ke indaba ezitha no Mabiyela kodwa ke ngaphambi kokuthi mhlambe singene kulona ngizocela umama abingelela ababukeli ayichaza ukuthi ungubani Ngiyabingelela kubabukeli ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba okhulumayo uMamkhwanazi wami uSindi wakamkhwanazi khona la eNanda ekhaya kithi kusemzini yathi ngwamkhwanazi mina uShama Sondonga lenkosi uMdaba exezulu so njoba ngize lana ke bengiceliwe inkosi yesizwe ngicela umkhandlu ukuthi ake ngize la kukhona abafuna ukuthi baxoxisane nami sana ngako nami so ikona ukungilethela kunjalo cha siyabonga South Africa njoba echaza uma ngizothi nje ukukha phezulu kancane ngodaba lakhe udaba lika mama uMamkhwanazi lusithinte kakhulu thina njenganamalungu omkhandlu
sathi singazelele nje sidlula ngakwakhe lakha ekhona sabuka ukuthi isimo ahlala ngaphasi kwaso uhlala nezingane ezimbili zabafana sebekhulile ngicathi bafunda high school bahlala bobathathu endlini eyodwa le ndlu abahlala kuyona sayibona ukuthi no ayikho esimeni esikahle sokuthi angakhululeka uma nje njengoba umuntu wesifazane osemdala ngeke azakhululeka ngokuphelele ngoba nezingane sezikhulile mhlambe futhi nabo abafana ngeke bakhululeka ngokuphelele ekwenzeni nje konke okusuke kuyisidingo sokuthi kwenziwe umuntu mhlawumbe umuntu usuke efuna ukugeza ngaleso sikhathi kungaphuca leso sikhathi ungathola ukuthi uphoqa ukuthi fanele kube khona ukuthi uma mengabe efuna ukugeza mhlambe fanele baphume ngaphandle abafana uhlelo asilazanga kodwa sithina sayibuka kanjalo sumkhandla ukuthi isimo esikanjena sasibuka sathi no kufanele kube khona esikwenzayo singenelele kulolo daba lolo kodwa ke into enkulu kakhulu eyasikhuthaza ukuthi mesifika emzini wakho masathola ukuthi umama ozamayo kakhulu usebenza kanzima asimlekelela kube khona indlela esizomlekelela ngayo nathi njenganomkhaya ungagcini nje ngokuthi sithi cha siyamkhuthaza ukuthi maqhubeka wenza into enhle siyabona iSouth Africa iyakubona ukuthi uyimboda ngempela but fanele singenelele njengomkhaya kodwa kumuntu okuyena ozosichazela kabanzi ngodaba lakhe nanokuthi usukaphi isiphi isizathu esimenza ukuthi ahambe azafika kulesa simo sokuthi agcine ehlala endlini one room la ehlala kuyona isiphi isizathu esenza ukuthi kufike kuleso sigaba cha osichazele uthi nje background yakho ithini bese kuzohamba kuze kufike esigcineni ke sibone ukuthi singamlekelela kanjani siwumkhandlu wesizwe. No ngithole le ndawo engikuyona so kwase kuphoqa ukuthi kumele ukuthi ngibeke something because kuyenze ukuthola ukuthi mangabe utholile indawo ekugcineni uyothi usuthi uyafika ukuthi sihambile so kwaphoqa ukuthi angibeke lokho engikubekayo bese ngipadanisa ukuthi ngakhe so ukuthi ngakhe ke bekunzinyana ngoba phela amasenti mancane abantwana bakhulile izinto zabo noma imfuno zabo ziyabiza so kuningi ngumama ohlala yedwa ubaba wadlula emhlabeni 2008 so ke ngikhulisa labantwana ke ngendlela engibakhulisa ngayo but lo munye kahle kahle bawu3 intombazane bese kuba abafana laba bawu2 intombazane iyayibamba amatoho ngoba yona isiqedile iyafunda eUnisa wenza izifundo zakhe eUnisa akakweqedi abese bamba lawo matoho ukuze phela akwazi mhlawumbe aphosele kwakuphosa lekelela uma wakhe so mina ke okunye ngikuzameke kwaphela le mali incane esitholayo ngomsebenzi engisebenzayo bese nginomshini but angikufundelanga ukuthunga angiqali into phansi angikakwazi ukuthi ngiqale mangiqalele kwami yabo kodwa into engiyenzayo la emshinini ngikulungisela into yakho mhlambe idabukile bese ngiyithunge mhlasimpe ifuna ukupheshwa ngiyayiphesha ingane zesikole sifuna lamabhluku kanje noma nginciphisela ibhluku eyishirt bese ngibamba labo 20 rand ngibathola mhlambe isinkwa siyashota bese ngifake esinkweni lo mfana omunye lo mdala ngizothi mdala kwaphela kodwa lami intombazane kodwa ngikhuluma ngaye lo mfana lo munye uyacula uyarapper so sometimes uyithola ukuthi ufuna ukuhamba ayeko kwenye gang kuyo camp makuyo camp ake kuyekhishwe mhlambe isinkwa sokuthi badle abesethi mangicela ungiphe imali noma 20 rand ngikwazi nami ukuthi ngifake egengeni ngiye ngithathe lapho ke kade ngithunga ke bese ngimnikeza fake lapha egengeni manje mangifuna ukuyokwenza ukuthi uthothi mhlambe angifinyeleli ezimfunweni zakhe ayidingayo ukuthi uyacula kodwa ngiye lokho ngikwazi labo 20 ranjana ngiye ngibone ngathi ingconywana bese kuthi lo munye umfana udlala ibhola uyahamba naye uthola ukuthi mhlawumbe baye ebholeni kuzofunakala abaphatha 20 rand ukugibela ngiye ngithandazela ukuthi angene umuntu mhlawumbe ke ngithunge ngithole lo 20 rand noma lo 30 rand akwazi mhlawumbe ngikhipha 20 rand 10 rand naye akade la ezodla khona so ngiye ngipatanise ngaleyo ndlela into engiyithanda kubona ukuthi baya akwazi ukunderstand isimo ukuthi okay namhlanje uma uthi akana 20 rand awuma ngiphi imali yokhere emntana makukhulu utho aphuma hamba esikoleni kuyibanga ukuya esikoleni kukude kakhulu kodwa bayakwazi ukunderstand
Okuhambe kulesa sikole leso bambe kusona i-primary. I-primary isikhona lapha etafuleni so nje ngimpatanisa nje ngibona ukuthi isimo siyakwazi nokuqhubekela mangibonile mhlambe ngalolo langa ukuthi namhlanje isimo singconyana bese ngihambe ngiyokufaka lapha endlini ngibona ukuthi iyakheka yini kwenzakalani because inhloso yami ukuthi siphume kule ndlu encane sikwazi ukungena kule ndlu engathi ingconyana yes ngoba nje siyazama kodwa ke kunzima kunzima kunjalo kodwa kuzolunga uma uzwakala njengomama oqotho nofuna ukuba umzekelo nje einganeni zakhe kodwa-ke mina mabe ngithi ngicela ukubuza ngazi ukuthi uma ekhaya kukiphi la asuka khona akanabona abafowabo noma odadewabo noma la aganele khona ukuthi uma ngase kuthiwa nje uyahamba emhlabeni labantwana bengasala bebheka ubani no bakhona emzini wami bakhona ekhaya kithi ukuthi sometimes uyothi angithanda ukucela bhuti nami ngifunda ukuyimela yabo phela nawe unonkosikazi wakhe ngeke uhlalwayo ukhangeza yabo fine nawe ufunda ukuthi nje ake ngiyimele noma uyabona ukuthi namhlanje nake engathi irice liyaphela ebhakedeni no ngeke ngikwazi ukutshela ubhuti ake ngibonze iphi indlela engenza ngayo ukuze lela bhakede likwazi ukugcwala I think uma is one of abantu laba abathi mina ngifuna ukuthi ngizamele ngendlela yami yabona ngisho ukwehluleka kwami kuba like ukuthi noma nginalo utho kodwa mina ngutho kusho ukuthi kufanele ngiyenze something nami no ngiyezwakala kade sisi driver siza ngalana uke wakhuluma nje ngodaba lokuthi uma uyiwele mama ngithi yes uyiwele hayi nami ngiwele ngiyawathanda amawele ngiyawathanda amawele ngiyayithanda indlela ngiyakhumbula nje sichaza emayichaza ngolunye udaba lokuthi ingane kadadewabo nanelokhuzana kamfowethu ingane kamfowenu yes sikuphathe kanjani nje lesimo lesi osiphuthumayo ikakhulukazi njengoba nje angazi mhlawumbe uma ucomfortable ukukhuluma ngaso njenganomama nje Nkosi yami ozamayo oloke beyishabashewe ebantwaneni bese kuqhamuka izimo ezikanjena ngilimele kakhulu ngilimele ngiyabonga ngoba ngiyakwazi nokuthi ngikhuluma but ngilimele kahle kuma wami su4 imina umagcino ngintombazane ngedwa so ngithi odadewethu laba abazalwa ubhuti ngoba anginabo so mengabe uNkulunkulu esekhetha ukuthi fana ngiphuce ngiyalimala and okubhlungu ngoba umntwana bese sinethemba ukuthi ngibone isikhala kubona labantwana ngoba next year nje ubehambe yakoqoqa uNkulunkulu wami ubese se-university yes hayibo udade wabo omunye usaqoqa useqokile yena uthisha ngomsombuluko besikade siyoqokisa omunye ubhuti olama umdala befundela ubumeli kade sijabulile ngomsombuluko kwawulosibili ekseni ngolosithathu ngathola lokho ukuthi usishonile so njoba ngila ingoba ngihloniphe wena ndaba esitha ngiyazi ma ngiyazi ukuthi kumanje usuma ukusuka la ngiphuthuma nje emkhwezweni umzimba ngushiya endlini Nkosi yami bengisaba nokusho kobhuti ukuthi ngizala ngoba bebengeba understand so benginesifiso benginesifiso sokuthi ukube bengenzeka isikhathi ngathi bengakwazi ukuthi ngiphuthume ngoba uphuthume yes kuningi si South Africa njoba umkhandlu uqhubeka ke uhleli isimo sinzima nje kakhulu udaba oluthinto uzuma olimlimaza kakhulu uma asisafuni ukuthi sigcele kakhulu kulona indaba okudlula komntwana kodwa ikakhulukazi nje esifuna ukuthi sigcizelele kakhulu kuona ukusizakala nje kwakho umuntu omdala ekutheni kulesimo lesi ahlala ngaphasi kwaso njoba bathi mebefika lapha kulesakhiso abasithola kwafanele baxhumeke something ukuze babe behlala kuona ukuze indawo yabo ingathathwa kubonakala ukuthi ke after that ke thina singenelela kanjani so kunodaba walikhuluma kuthina njoba sagcina
sikhuthazeka kakhulu ukuthi sifune ukusondela sesikusize lokuthi njengoba ukhulisa lezi ngane zombili nje labafana unomfana omkhulisayo owamphiwa kodwa ngenxa yenhliziyo ende onayo nokuba imbokodo wamkhulisa njengomntwana wakho part of izinto esizihlalele lemkhandlweni ukusizakala kwakho nokusizakala kwabo ngoba sinanohlelo lokuthi uyabe efunda nje fanele mhlambe kusasa sifike sikuvakashele sikwazi nokuthi sibaphathele ngane izinto zesikole sizobona ukuthi yini ezogcina iphumile siwumkhandlu sesivumelene nje khona kwesikole efanele bakuthole kodwa mhlawumbe usixoxele ngaye futhi undodana ndaba ezithana nomkhandlu umntwana igama lakho Thamsanqa yes kuzaza boThamsanqa ngoba vele kwakwamaThamsanqa yes gift it's a gift yes. Umntwana kahle kahle mina abantwana bami bawu3 Okay. Wadlula umfana. Yes. Kwase kuba intombazana. Yes. Kwase kuba ilomfana oculayo. Yes. Loka foke kusho ukuthi uyithamsanqa ngoba uzophesha lo. Yes. Umntwana ngimthola kanjani kwakune rehab. Kusho ukuthi ubaba omncane esebenza khona. Mesebenza khona baba omncane walaba abantwana bami. Mesebenza khona bahambe baye edrobheni, mabefika edrobheni bangene ka Shoprite, mabengena ka Shoprite bese kuqhamuka intombazane bafica intombazane ema security yakhala. Ibisimemeza ngegama ubhodi lo umnikazi we rehab. Hawu sibani bami abesethi yena bese bethe ama security amfethu uyamazi ndo. Athi ngiyamazi. Umaze lapha athi hayi ngike ngihambe ngiye komlapha ngoba ubhemi unga. Bese kuthiwa sesikhathelo yena kade njalo uyayenza lo mkhuba wakhe ungena la abese ethatha izinto. So manje okuyinkinga ufika nengane. Sicela ukuthi umthathe ngoba sombopha. Ingane ngaleso sikhathi 7 months. So bese bemthatha ke umntwana bese behamba naye usisi. Bamfaka emotweni. Bese bebuya okokuqala badlule kumina bese bengicela. Ngibuza ukuthi inkinga ikuphi bese bethi besicela usisize abantu sicela usiphathe usisele lo mntwana uzosigadela yena isikhashana. Uma wakhe mase right uzobuya mthathe because inkinga akakwazi ukungena erehab athuvumelekile sizoboshwa. Bese ngithi mina okay no akunankinga. La bakhona ngibe nalo ndawana ngithatha ingane kumama okhalayo and ingane yakhe uyibhekisele akayibongisho uyibuka kuphela uyakhala. Bese ngiyithatha bese ngithi kodwa kushutha akathandi nengane yakuthiwa ayikhohlwelo akakhaliswa ingane ukhaliswa into zakhe afuna ukuzindla ingafanele azidle. Bese ngithatha ingane lapho kulomzuzu ayina lutho. Yabo mangithi ayina lutho ifika nje. Ayina lutho nje. Yes, ifakele isikhinjana sayo. Nalo bekufakile kuphela. Yes. So bese ngiyithatha lengane encela ibele akukho lutho olunye. Funakala igezwe sabambisana nomntwana wami lo ngithi use university ispoon kunzima ungena emlonyeni yonke into akukho okuhle akujwayele. So samthatha umntwana ke base behamba naye ke ngase ngibatshethe ngicela ubisi ngicela ukuthi yabazi abantu besilisa bazilutho ihlayela abakhona ukuthi bangibuyele nobisi lopositive uyabo so lona hlayela elenzeka bese ngithi no angifunda ubisi mina ngifuna lo nje bahamba ke bagijima kwaze kwamanzi phansi babuya nako kayike ngazama ke nami ngamgeza ke amaze kumntwana mehlalela eThekwini ngageza ngapicingila kanjalo shuthi umntana ngilindele ukuthi uza kumthatha after phela amasonto amabili ngelilodwa bafika ke sebezombheka uma wakho uzombheka uhamba nabanye phela ngoba uyagadwa kwakomunye ubhodi nje hayi bangene ke afika usisa hlala phansi bangibingelele how boy afuna ukumthatha khala ngingane kanje khala ingane ninamathele kumina abethethi lo bhodi buyisela ingane kumawayo angiyona yakho mayibuyisela kumina ifika ithi namathe ayithatha undodakazi wami ithi namathe nje caca ukuthi shuthi mhlambe ila ethole kontawu efike yathola imfundo so ngokufinqa nje sasihlala nomntwana ngapicingila kwase kufika isikhathi fana aphuma usisi lapha erehab ukuthi athathe ingane yakhe mefika sekufana athathe ingane ngiqale ngizwe ngeinkulumo ukuthi engathi usisi uyangipha ingane ngoba isikhathi sayanazo ebese ngithi mina no akuyona into engayitshelwa yinina leyo incane inkulu
akeze yena ngizwe ukuthi inkinga ikuphi futhi angikholwa le ngisho Yes. afike ke yena ke usisi mase kufanele ayithathe ingane abesethi umnikazi werehab ayi bengicela ukuthi kunento afuna ukukhuluma nawe but ngeke ekwazi ukukhuluma khona mina uzosaba ngicela ukunishiya Yes. abese esishiya ke abesethi kusisi ayi makathando bengicela ukuthi bandla ngikuphe yena uBoy ngoba ayi mina ngeke ngikwazi ngithi usumuhle usu right why uthi ngeke ukwazi ukuphatha ingane yakho athi ngiyabona ukuthi angakabi right ukuthi ngayiphatha ngidideke ngithi mina into ethi one athi ngikenza noma yini ma ungabe ukuthi uyavuma ukuthi ngikuphe yona Yes. ngithi mina hayi angiyazi lento ukuthi ithi one nami ngithi ngiyabuka ngeenkulumo ebengizizwa ebengezinhle abeyicabanga ngengane bese ngithi no it's fine naye ke ubizo wami uSindi igama lakhe bese ngithi it's fine Sindi ayikho inkinga ngizobona ngenze njani ngoba nami anginalutho ngaleso sikhathi bengasebenzi bengihola iqolo lesa 400 Yo. siyojalo 400 sidla lo 400 nalabantwana bama bo2 ngizoyithatha lengane but uyithatha kwamangazi ngizoyinikana kodwa kunalesimo engisilalelayo bakhulile nalaba khona la kulesimo naye uzofika ngene khona mazi ubuza uphuthu uzodla lona njenge sikudlayo ngahlala ke nalomntwana kanjalo ke 7 months qhamuka komakhelwane hayibo wena usunengane encane ngichaza udaba omunye aqhamukene ingubo omunye aqhamukene ngiqokise phela ngoba akukho kumlinganayo ngiqokise kanjalo wakhula kumntwana kanjalo nje namhlanje na uBoy wami Mudala. He's a very handsome. is 13 years 13 years. Emfundini. lapho kulowo mzuzu yo akukona ukuhlakanipha wengane akukona ukuhlakanipha uhlakaniphile ngalendlela esimanga Yo. njengoba ngithi udlala ibhola uncunywa ngala nangala uyalidlala inkinga ngisho ukuthi ayivele phela akakwazi akakatholi indlela yokuthi Yokukhuphuka kahle. yes kodwa ngiye ngibe nethemba ngoba ucoacha wakhe ngiyamthemba yes ngiyamthemba kodwa ukuhlakanipha ikona hayi ngiright Siyabonga. yes Ngena ngona. yes Alright, siyabonga kakhulu mama sibonga nanokuthi nje usenzele isikhathi isimo sisingena wakwazi ukuza kuthina siyabonga kakhulu uphawu lalabo mama laba ababalekile nezwe noma nomhlaba umhlaba obadingayo kahle njena angazi mina ukuthi ngathini ngibona uma wami nje kuwena mhlawumbe nje sesiphetha wema ikuphi nje okufisayo ke wena ke noma ufisa umkhandlo ukuthi ukulekelele ngakho nje ngingathi okwamanje ayikuthi ngiyongena endlini okwamanje ngathi ngiyongena endlini okunye ngiyoyibonela ngendlela umbhedo uwodwa ngizozama omunye ngibona ukuthi ngithini ikhabethe ngizobona nje ukuthi kuphi ngoba kahle njengoba ngiyongena endlini ngiyothi start afresh because akho lutho ekhona njengamanje but ngiyothi start afresh but ngiye nginike ukuthi ngiyayithemba ukuthi ngizozama yes ngitshela lokho ukuthi esengenzele kona kakhulu so nami kumele ukuthi ngifinqe iketi ngibone ukuthi yiphi indlela engenza ngayo ukuthi ngibe right Njalo. bese ngithi emkhandlweni ngicela ukubonga umakhelwane wami ngiyambonga uShuku umakhelwane wami Ngiyambona lo la ngezasi kwakho. Yebo. Ngiyambona. wathi wemakhelwane uyiphoyisa akazakhe izindlu but unekhono indlu yakhe uyisuse phansi tiles iblocks wazakhela yena iblocks ekuqala wakhe iblocks waqeda iblocks wabeka indlu yakhe waqeda indlu yakhe ngathi uyibekile wayirufa ngathi ngithi uyazenzela akaqashi beka iblocks roof indlu yakhe ngathi uyirufile wafaka ugesi endlini yakhe ngathi ngithi uyiplastele ngathi ngithi ufaka usilingi ngathi ngikade usilingi washona phansi tilesini ngathi ngithi ikhabethe uyayingqongqothela emadongweni ayikho into engayenzi uround wakhe ngicathi nawubona So yeah. izandla zakhe Yes. izandla zakhe nje nabanye obhuti ke abasemzinyathi kushuthi aba-close nabo abangani bakhe uyena ubakha nabo shuthi omunye wathi uzama ukungisiza shuthi nokuthi naye ubhizi kakhulu ethi naye ayimakhelwane ngifuna ngifakela nje isandla ngitholele isibusiso wazama ke inkosi naye umakhelwane ukhanyile kushuthi kwashuthi ubhizi
wasethi umakhelwane nokuthi ngahlala kanje indlu yakhe kuzobola usimende wemakhelwane ngizokusiza ngiyabonga Shuku Ndaleka kaMkheshane wavele wathi uzofaka isandla ekutheni uzokwakhela yena ngesandla sakhe ngiyabonga nje nabasizi bakhe siyabonga bengabheke lutho yes labasizi funa athatha imoto ahamba balande emzinyathi uyahamba balande abuye nabo kulo 4 days wakhe asuke off ngawo abese akhe abeke lebeka khona yes so ngithi ngiyabonga nje kuNdaleka kaMkheshane uNkulunkulu amuphe ongaphezulu ngibona ukuthi mangathi uveli nawe isimo obhekane naso akusiso isimo osithwele ngoba naba nomakhelwane bakho bayazama ukukusiza kusho ukuthi awuyiphili into oyiyona ngoba abanye abantu uyethi umuntu ngoba isimo singahambi kahle empilweni yakhe bese lahla ithemba agcine enza noma yini noma kanjani umama uqotho siyabonga kakhulu ukuthi ufike emkhandlweni siyabonga nokuthi nje ukuthi uyisikhukhukazi ufukamela ikusasa ngoba labantu abafukamele bayikusasa and kukhulu okuzayo ube nethemba kuswela kwaseqaleni kuyakhanya manje futhi kusazokhanya kuningi okuzayo ngiyabonga kakhulu mina ngibonga abantwana bami nje ukunderstand isimo chama siyabonga kakhulu sibonga nje nanokusihlonipha ukuthi kuvele isimo esibhlungu kangaka njengoba nje kukhona ilunga lomndeni umntwana odlulile emhlabeni kodwa uthi uzohlala nathi emkhandlwini sikhulume ngodaba lakho ebese sibuka ukuthi siphuma kanjani ezimeni obhekene nazo siwumkhandlu ke sesidedela nje sesathatha isinqumo sokuthi sithi sizofaka isandla uhlelo nje sinalo sizolwenza kusasa sizofika kuwena ngicaba mhlambe soqala sizobona wena siye ehardware noma mhlambe soqala ehardware siyothenga imaterial yokuthi siqedele umuzi wakho kona konke osekushoda njengamanje njengoba bese likhuphuke udonga from iroof to amawindi to isicapha to everything nje sishoda to dabula kwendlu njengoba ingakadatshulwa phakathi to ukuthi kuphume ilokuzane itoilet zonke nje inhlelo obukade zikusalela siwumkhandlu ke sinqobe ukuthi sithi sizokulekelela sizokuvakashela kusasa sikwazi ukuthi siye hardware bese sibuya futhi siya handover ukuthi ke nayo imaterial kamayi sikhona njengoba usithembi sithi ukhona umakhelwane uzoqhubeka kwenzele konke okunye so nathi ke sithe siwumkhandlu iyona ndlela sofaka ngayo isandla ngoba lolu hlelo lungokulekelela umphakathi luye lesizwe ingakho nje sihlangene nabantu abahlonipheke kangaka uMabiyela noZuma ngoba it's all about ukufaka isandla nokulekelela isizwe so lona kuhlelo sizokwenzela lona lo ngoba inspired ngodaba lakho ngiyabonga siyabonga kakhulu yes ukhona la uthi ufisa ukubonga abakini ngiyacela ukuthi ke ngibonge ubhuti bami ngiyabonga amashamasi ngiyabonga amandonga kakhulu angisupportile la besupporta khona nabe namandla phela nabo banomama kufuna laba support babe bakhumbule emuva ukuthi khona umama yebo kodwa nje ngithi ngiyabonga ngoba hlezeni benami bese ngibonga umakoti bakithi ngiyayibonga bakithi imanzi zakithi ngithi bantakwethu inkosi nibusise ngiyangithanda nihlezeni nami ngaso sonke isikhathi ngiyabonga nje kakhulu kuningi engenzele kona ngoba namanje bangigadile liyangena nje ucingo right awunqunyiwe ngisho ukuthi nje ngijabulela ukuthi umakoti bakithi bangigadile ngiyabonga kakhulu inkosi sibabusisi ngibonge nezingane zami ezalwa omakoti ngithi bantakwethu uyabona nina ngiyanethanda ngithi nje ingane zobhuti bami zonke ngiyazithanda ngoba ziyangithanda antwazo kuphela kwakhe ngiyayithanda ngithi uNkulunkulu ayiqhubeke nje singisupport nami futhi ngizohleze nginazo amandla ngenawo bayalwazi udaba ukuthi kodwa ngiyabathanda siyabonga kakhulu ngibona ukuthi unenhliziyo enhle ngoba phela uma ubuka umuntu ufike benomzali umama nobaba uma ukuthi seku-anti isikhathi esiningi o-anti abavamisile ukuthi besondelane kakhulu uma ethi u-anti uyabathanda kusho ukuthi lento emenzakalayo isuka ekujuleni kwenhliziyo kwakhe kusuka ebuhleni benhliziyo yakhe othandweni ube strong mayezwa uthando nalo lukhomba ukuthi nje
ilona vele esilwesweleko vele uthando njengamanje asekho okuhle akusakwehleli ngiyakubongisa futhi nasemkhandlwini lokho abakwenzela khona siyafisa futhi ukuthi kungakhula kube kuhle nasekhaya abantwana bakhule bakubheke. Amalala elokuvana. Asiphinde sibonge futhi silokhu sibonge njalo ke umuntu owenza izinto ezinhle kanjena ukubonga asiqedi. So sibonge kakhulu ke kundaba ezethu awuhlalo womkhandlu nonobhala ukuthi baqinisekise ukuthi kusasa ke sizohamba siya eHardware siyobona into zokwakha bese siyabuya futhi sizendove. Kusho ukuthi nje singathi uhlela liphela liyaqhubeka. Siyabonga. South Africa, thank you. Ningizimu Afrika umkhandlu wesizwe uthulela uTK Zuma okuyena umkhulumeli womkhandlu kanjalo nonobhala uMabiyela Mthembu ebese kuba inkosi yesizwe uSabelo Mnikati usihlalo womkhandlu wesizwe. Siyakhuleka ngondlela omethe amakhosi siyakhuleka emakhosini esizwe South Africa siyabingelela. Njenganesethembiso ke esisenzile ngesikhathi umkhandlu uhleli silalele udaba lika mama uMkhwanazi sibese sithi ke asingabe sisapholisa amaseko asisukume ke siphuthume eHardware ukuze siyokwazi ukuthi ke sibone ukuthi kuhamba kanjani ekutheni umama sikwazi ukuthi njenganomkhandlu simthengele imaterial ukuze akwazi ukuthi akhe indlu yakhe akhe labantwana bakhe njoba sishilo ukuthi kusikhuthaze kakhulu indlela umama abambe ngayo abantu abakhe ngamazinyo ekhulisa amadodana amabili asekhulile abahlala nawe endlini eyodwa ewumjondolo okuvelile ke futhi nakhona ukuthi enye yamadodana akhe wayiphiwa omunye womama owayedlala kakhulu izidakamizwa wagcina emupha yona ingane wazikhulisela yona kuze kuba kufika manje. So sibese sithi asikwazi ukuthi siwumkhandlu wesizwe singayiyekelela into kanjalo singayeseki. Namhlanje ke sesila eHardware sizolungisa ke khona indaba ukuthi kuthengeke imaterial yamama ukuze akwazi ukuthola ukuxhaseka. South Africa itruck ke selifikile ke okuyilona kuzolayisha imaterial yamama namhlanje njengoba uzibonela ke manje ukuthi abafowethu abasebenza le Hardware sebeyagijima ke manje baphasi phezulu kulayishwa ama blocks kamama ukuze kukwazi ukuthi ke kuqalisa uhlelo lokuthi umama akhelwe njenganesethembiso. Liyaqhubeka kuhlelo lokulayishwa kwematerial kamama njoba ke uzibonela ukuthi abafethu baphasi phezulu njengamanje kwenza uhlelo lokulayishwa kwamawindi kulayishwa iminyango kulayishwa amaplangwe uthayela kanjalo nosimende wamama sesizophikelela khona ke endaweni esigameko olapha khona sizokwethulela kumama imaterial yakhe sizomfica ke kodwa ke esesikoleni ngoba ubeshilo wathi uzobe esesikoleni njoba ebamba itoho esikoleni esiyiprimary endaweni yakhona lapha enanda etafuleni kodwa ke sofike simcele sikwazi ukuthi simtshengise nje imaterial yakhe bese siyadlula thina siyoyideliver bese ke kuba ukuthi ke sesiqedile ngokohlelo la namhlanje siyobe sesibuya ngelinye ilanga indlu siphelile sizonivezela South Africa ukuthi konke kuhambe kahle. Sesifikile ke endaweni esigameko esikoleni okulapho khona umama abambe khona itoho sizomtshengisa ke imaterial yakhe ukuze ke sizokwazi ukuthi sidluleke siyo deliver ekhaya ebaleni nangoke umama njoba nizibonela ke amkela imaterial yakhe usuku olukhulu kakhulu kuyena lolu umama akakaze ayazajabule kanje nathi kuyasithoba kakhulu njenganomkhandlu wesizwe ukubona abantu abadala abazamayo belekeleleka. Siyathemba ukuthi ngelinye ilanga umkhandlu yokhula ube mkhulu kakhulu ugcina usukwazi ukwenza ongaphezulu kwaloko kodwa lokho sikwenzayo njengamanje sikwenza nje ngothando siwenza ngenhliziyo zethu sikwenza ngephakethe lethu ngenxa ukuthi sinothando lokuthi sifisa ukwakha isizwe eNingizimu Afrika. Nalo ke itruck lifikile emzini kamama lizo deliver imaterial sekuyisona sikhathi ke sokushintsha kanjalo kwempilo kamama sokushintsha kwempilo yengane zakhe sokushintsha kwempilo yabafana bakhe ababili abakhulisayo ahlala nabo bobabili endlini kanjalo nempilo kadade wethu ofundayo ose university naye ozamayo ukuqinisekisa ukuthi
uzofunda aqede ukuze ezokwazi ukuthi abuye azolekelela uma wakhe ozamayo ngendlela eyisimangaliso. Thina nje South Africa esingakusho ukuthi la esesiqalile noma lokho esesiqalile njengamanje ngeke size siphela amandla, asinalo uxhaso oluthize esinalo, kodwa sikwenza ngothando. Siyathemba ukuthi ngelinye ilanga ngempela kuyofika isigaba where esesikwazi khona ukwenza ongaphezulu kwalokho. Umkhandlu akukona kuphela uhlelo ozosebenza ngalo lolu lokwakhela abantu, kodwa nanezinye nje izinto eziyama issues emphakathi lapho khona sizokwazi ukuthi sikuhlalise phansi emkhandlwini uchaza udaba lakho, sizokwazi ukuthi sikulekelele. Qinisekisa ukuthi ke uyayibheka inombolo ezovela escreenini ya WhatsApp lapho khona uzo-WhatsApp khona udaba lakho, sichazele ukuthi udaba lakho lithini, ebese sikubekela usuku ukuthi ngelanga la umkhandlo ozobuhleli khona sizokwazi ukuthi sikumeme uze uzohlala phansi nathi emkhandlweni esize silalela udaba lakho, ebese sibone ukuthi singakulekelela kanjani, ngoba akuwona wonke umuntu ozokhuluma ngesimo sokuthi udinga ukwakhela, kodwa khona umuntu ozoba nje nenkinga mhlambe ekhaya noma nenkinga emphakathini, noma mhlawumbe umuntu ofisa ukuthi abuyele ekhaya, mhlawumbe usahlala emgaqweni kodwa ufisa ukuthi abanohlelo lokuyoxoliselwa ngomonakalo awudala ekhaya. Sokwazi futhi naye lo muntu ukuthi simlekelele. Sizosebenzisana kakhulu ke South Africa nabaholi bendawo. Uma ngabe silibona ukuthi lolu daba asikwazi ukuthi silisebenzele sodwa, siyakwazi sizokwazi ukuthi sihambe siyolibika kubaholi bendawo mengabe ukuthi lolo daba mhlambe liqonene nodaba lasemakhaya, sikwazi ukuthi siyolibika kubaholi bendawo ukuze bezokwazi ukuthi ke benze uhlelo lokusizakalisa umuntu osuke sezile kuthina, samnikeza iplatform lokuthi akhulume ukuze akwazi ukuthi kutholakale isixazululo. Sithemba ukuthi South Africa konke kuzohamba kahle. Siyazibongela kakhulu ukuthi nisinikeze indlebe nikwazi ukuthi nisibukele ohlelweni umkhandlu wesizwe. I-episode elandelayo izolandela, kuyaqhubeka. Siyabonga South Africa.